Mfowethu. Yebo Dilezi Mbewu. Yebo mntama. Awungilandiseke. Nihlangana phi nalensizwe eumgqumeni? Kahle ngizothini. Uyazi ukuthi kahle ngizothi nami ngangomunye womuntu akade ngimthanda kakhulu yabona. Yebo. Owayemthanda kakhulu uyabona. Kusho ukuthi ke lapha kahle ke mina ke wabuye phela waqonywa lapha kithi wayiqonya uVimbephi ngicabanga uVimbephi. Vimbephi wavuma mntakama. Nodadewethu loyo mabala mani phela wayivakasha ngakithi impela emngeni. Okay. Uyabona. Oh. Yebo right ke. Athe siyaxhumana ke la eGoli nje emva kwesikhathi emva kokushona kaMahawukele yabona. Yebo. Saxhumana ke naye. Naxhumana naye. Hayi nje engibona ukugida kwami yabo wangicela ukuthi no ndoda nje ngizodumelana nawe la ngakini ukuthi cha inkinga ngomeni awujoyine la kumathita amhlophe amathita amhlophe leso sikhathi yajoyina kumathita amhlophe sadlala kumathita amhlophe sadlala manje masiyocula ilive yabona yena elide mina ngibheke nomuhle sibheke sobabili nomuhle wangizwa ukuthi hayi khona athi hayi ndoda ayingeke ungibekela kamnandi uthola ukuthi lezi ingoma lezi akalida lide eqede bese sibheka sobabili kizo yena ebheka 1 nambheka 2 yabo umuhle bese ebheka idesi yena eshaya idesi umuhle right ke kwaya hayi angazi nami bahlangane nobamntuli yabona babonisana wathi umgomeni no ngoba siyo record ubuhle bekubazi nje osaqala ngomlamo wami wathi yena no ngoba siyo record umlamo wami ngicela ukuthi le ndoda le ngidekhe naye umlamo wami uyabo nempela sahamba safike sambheka umlamo wami umlamo wami lo wokuqala esehambile eMahawukele lo wacula lentombazana kwathiwa uSonosini ngamkhumbula yebo emva kwalokho sahamba sayocula ubuhle begubazi uyabo okay ubuhle begubazi lo babuthi amalombo dlozi liphumpele duze kwami yonke imsana sasabona uzamqeda hayi impela laya ngokuba khona isasasa kakhulu yabo hayi right yena kube sekuze ke kushaya isikhathi ke sokuthi umgomeni ke nomuhle kanjalo yabo abantu abasala lapha kumgomeni abantu abasala kumgomeni kwaba yimi kwase kuzoba uqondani mawufone nje uqondani imithetho yokutela kwaba yimi noqondani uqondani ngaleso sikhathi ke usewumlandeli mina nomgomeni siyacula sina sobabili uyabo right ke sasuka sekukubanyana lapha eThembisa legenge leyo muhle isifuna nokusilimalimazi yabona into enjalo okay leyo muhle kwakubamwa lapha komuhle ngizothi nje wena kahle umgomeni ube nekhono kakhulu yabo kumele ngikhulume iqiniso manje abantu befuna ukuncoma lokho okwenziwa umgomeni kunokwenziwa omuhle uyayibona into enjalo abantu bekhombisa uthando ukulipha kakhulu umgomeni omuhle bengathandisisi kahle lokho uyabona right komuhle nabo kwakwabangani baphela ngoba sasikade sicula nabo nje sazana uyabona mangabe ke sebehlukana nale ndoda mina ngathi no angisali kule ndoda siyezwana kakhulu nale ndoda angisali ngaxhuma kumgomeni ngempela lapha na kumathita amhlophe kwaphuka mina nomgomeni sobabili yabo kathi umgomeni asibalekele ngaseDenver mfana eDenver unobhuti bami futhi bengihlala khona eDenver asande sengaseDenver ngicela ngamthatha umgomeni eZedemba safike sahlala ngaleso sikhathi asinayo mshisenti anganomuzwa kahle uyabo asalutho ngaleso sikhathi lo baba lo esirekoda kuye mase ku 50 rand jabula size solile ngaleso sikhathi uNtuli lo uNtuli nalo baba kukhona lo baba lokuthiwa ubani nje lo baba lo madoda ngizomkhumbula nje ngutshele hayi yebo right guys nasike Denver ngempela bafutha hayi besemukele kahle yabo hayi besemukele kahle Denver nje futhi ke belokhu nje bengininga nemali uyabona nje njalo nje mabeholile ngole ehlanu yabona besinike mhlawumbe noma 100 rand yabona cabanga ke sahlala emkhukhwini eDenver
sathenga umkhukhu wethu sahlala khona uyabo sahlala bena ngithi waphela unyaka kwaze kwangena unyaka wesibili ngoba ngicabanga ukuthi eDenver sakhipha uwona amagcoka amalawo ayethi ayiyothi bhuxe leyo qala sasifakiwe yebo sasifakiwe amashethabomvu sakhipha umlamu wami ilo lento le amalanda amhlophe sesizenzele okwethuke manje okungekho ongathiki mahawukela ngisexoshiwe manje ike nyakamtheleni bathi umgomeni akazalo umahawukela futhi umgomeni akusuye owakwamtheleni mina lesikhathi ngangazi ukuthi wamtheleni kwavela lapho futhi umgomeni kanti wakakhumalo uyabona leke ngisimbandlulula uyabona nakhe sizokhipha ingoma yayithi ngabe ngcono kube ngizalo umagcwensa hayi kwamtheleni banomona abantu bakhona hayi kwamseleko yebo ayikho ingoma engenayo nginazo zonke lezo ngoma hayi unazo ngiyakuza right ke sawasungula ke lamaqembu ke manje lawa amasha ke manje angasathinti manje umahawukela ngoba ngale sashiye sithi abafana bamahawukela laba bathi yini wena uqomqomo uzukulela babantsala leyagenge nganda babantsala bafana bamahawukela cabanga baculwanga libona kodwa babantsala uyabo right nje ke sazokhipha ke kwaba kuninganyana impela ngoba yini lokho kwakushuthe khona umphondi kwaba yini konje abakwethu natha makhathi abakwethu bokuqala isinamuva abakwethu ya la kwakushuthe khona umphondi nomjijelo ukubongiseni nomjijelo yebo ngoba umjijelo kwabe sefika ke sesahlala eDenver ngidala wafika umjijelo ayike samemukela naye wayecela ke umgomeni wathi Gcwensa mfowethu ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda umjijelo u2 naye umjijelo makubuye yaxhumana naye mangakumfone nje umbuzo ukuthi ubani wafundisa ukucula umjijelo uyongitshela ukuthi umtshengiseni uyabona wathi ndoda ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda le u2 kukhona la ngibuye ngishayeke khona mina mangabe siculi live kudinga ukuthi mina ngibhekele futhi u1 wena ubheke u2 ngoba wena u1 unakho ukuthi uyambheka ngifuna ukuthi yena ebheke u2 wena ubheke u1 masise stage uyabona yebo nempela ngibe busy ke nomjijelo wake ngifundisa u2 ke kanjalo uyabo angazi ukuthi ngachaza ngithi sizokwakha umgomeni ialbum kaMgomeni le yayithi leyoqala le yayithi ngonje izikhamizi go izikhamizi go angathi yamuza lapha ezethi gijima bwagcwensa ufike batshele kanjalo uyabo yini nje lo engathi shwele lozovuma gabhele kwazedlula ngakwabi mina loyo uyabo yebo nje ke wathi kwazofika abantu babasikhatha nomgomeni uNtuli uyabo uNtuli laba babesiphethe ngaleso sikhathi bathi bona layelani bafana anikazi ukhola anisebenze nje kabi imali yenu siyayibhala sizoninika nje thina imali yokudla anikazi ukhola anisebenze enikhandli nempela ke thina umgomeni kodwa sikwenze lokho uyabo ngoba umculo kwakuyinto esasiyithatha uyabo nempela sayikhandla ngithi mhlawumbe sakhipha ama-album cishe eza la ko-6 mase ngiwabala nje wonke amantombazane awabafani yabona hayi ke mase kushayikhansi okhola nabaya ukumfonela umgomeni ozayo esika umgomeni bethi lalela-ke ndoda kumakhasethi akho kubhala bani ikhompozo ethi umgomeni bengibhala mina bethi lalela lo uGcwensa ke wena mshaye ngesithembeke wena akasayinokike manje le mali uGcwensa mbhadale imali yamasession uyayizwa leyo nto leyo mbhadale imali yamasession ke manje imali yamasession ithini ialbum iyodwa kusho ukuthi kumele ngihole 1000 nge-album iyodwa thina nomgomeni kade sivumelene ukuthi no ndoda noma ingeze ukulingana imali yethu mhlawumbe lesithi mina ngithola 30,000 wena usho umgomeni mina ngithola 30,000 wena ungawuthola noma u15 noma u20 uyabona iyayizwa leyo ngoba yonke into esiyenzayo siyenza sobabili siyabonisana sibambisene uyabona nempela kwanjalo sasebenza manje siya lapha yana sebemfake manje imoya manje ukuthi mina kanike 1000 nge-album iyodwa yayizwa wasuka lapho ke ingxabana engezwanayo wasangezwana kwahanjiswana kwafuna ukuhanjiswana ngisho komakhodi
into yangishaya ke mina ngavele mina ke ngathi hayi mfowethu kulungile mfowethu mina ngicabene nawe angiyeke ngcono lomculo imali ngiyishayela phansi ngaleso sikhathi sebemthathile manje sebemenza umuntu omuhle kibo kade bengathandi kahle bamthatha bamtholela iflat lapha edrobheni lapha yaku uNugget kunomama lapho ayihlala khona ehlala mahala uyacabanga mhlawumbe lelo flat ehipho yebo uyabona nje yonke into kwanjalo nje sathahluka noma kuningi engakukhumbula kakhulu hayi ngizwa kahle yaba nje kanjalo kahle ke ezinye izinto sase sikwesithathwa abantu uyabona njengoba wawazi nawe usasina abalandeli abayizinkulungwane futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosupportwa njengathi la emculweni ngamaskani hayi abekho futhi sina abalandeli abangawubamba umshini njengani nje abangawubamba umshini abalandeli bethihlanya nathi sicalayo ukuthi madoda ubone nje kwesisikhathi bukani madoda abalandeli bami yabona right ke okunye wawuthola ukuthi umgomeni unabalandeli ngakithi esigodini sasemndeni uyabona nami nginabalandeli ngakubo esigodini saseGubazi yangizwisisa kunomuntu waseGubazi ozongitshela engihlebele lalela ngitshele mntana wami umgomeni ukuthi ngapha ngakithi naye futhi efona umuntu wangakithi efona umgomeni lalela ngitshela ugcwense ukuthi mangabe kuthi waliwe intombi ugcwensa kanje na umgomeni makuwaliwe intombi leyo sizocula ngaye kushaye yena uyayizwa leyo yebo okunye ke nje njoba ngitshela ukuthi izinto ezasezikhona kwase kungenaqiniso futhi esikhathini esiningi sabe sihlahle sakubona futhi ukuthi kahle lento sisebenza imali ke manje ngayo uyabona kusekuyibhizinisi ngoba phela nje la ngwenze isibonelo akekho umuntu osakwashona kwamgomeni 6 years yonke siqhudelana akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo nakimi akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo osakwashona noma walinyaza noma wadutulo kwasolakala kwamgomeni noma kwasolakala emagezeni hayi cha ngizwa mni nathi namanje sesikubona ukuthi hayi lento vele iyimakethe manje iyona nto esesidla ngayo uyayibona into enjalo ngoba futhi kwasheshe kwasikhanyela nama promoter mayibiza imidlalo make kwathiwa nje kuzobe kukhona amageza nomgomeni azike ngaleyo langa ukuthi abantu bebulala inyoka uyabo futhi ke ungabona wena mangaye ngitshela ukuthi umgomeni uthe eshona sathi sizwana kanjani mina naye efonini yami endala ngisha ama message ayike ngisendela wona nami engangimsendela wona uma ungawabona ngifundise ngithi buka ungaze uhleke nawe uyabona hayi wethu ngikhumbula bekhiphile bona labafana bekhiphi iCD leyo lokhu ngani yomphondi nonje incane engisendela imessage ethi awuzwe lempuphi kanjani babe benzani ke bebalekela wena uyayizwa leyo nto uyabona ngizwa kahle nami futhi kanjalo nje uyabona sikhuluma nendaba kaMdijelo uyabona engixoxela ngoba indaba kaMdijelo mina ngayizwa ngayo impela uqobo engisendela imessage wangitshela wathi ndoda phela uMdijelo wakho usehambile hawu ngisho kanje wathi ngiyakutshela abantu abaningi babuza bathi pho manje wayengayile ngane emngcwabeni ukuthi ngangeke nawe kwakuwe wawungeke indlela isimo esasingayo uyabona amaphoyisa asePomeroy nawasothwela nawaseTanti athi ahlela kwathiwa no lalela sesikhulumile thina nenqubo sizokhapha thina sizophelezela uyemngcwabeni thina amaphoyisa bathi futhi bakhalwa phansi bathi abaninonke wakhona lokhu ukuthi eqhamuke segadi amaphoyisa indlela futhi leyo manje uyayibona leyo nto kwathiwa nawo ndoda hayi hoxa futhi umuntu kusosho kwasithanda kodwa khona ngithanda kuye uyayibona leyo nto hayi uthi hayi kulungile ndoda ngeke siqede namhlanje zinde kakhulu imide leminyaka ngiyabona hayi dilize imbewu shamba ngiyabona mntana so good